Iqembu I-Actionsa KwaZulu-Natal selinxuse uhulumeni ukuba ahlole samathilomu abokufika agcwele ezindaweni ezakhele umkhandlu dolobha iTheku. Sicela umphakathi kakhulukazi KwaZulu-Natal ukuthi uyisayine ipetition la sifuna ukucela khona inhlaka kahulumeni ukuthi kwenziwe uphenyo emalokishini nasemakhaya la khona sibona ama-spaza shop amaningi esihamba nabantu bangaphandle. Esicelayo ukuthi ke abantu bangaphandle abangenamvume kwasezweni lethu abasuswe emalokishini babile emazweni abo. Abanye abanikazi bamathilomu bathi bayakweseka lokho. Umasipala uyangenelela, umasipala uyasiza ukuthi angenelele ahambe aride izitolo, ahambe nomafesi, no-CPS, no-metro. Bazama ukuthi baride izitolo. Omunye wabantu abahlala kwaMashu uthi ukhathazekile ngokwanda kwamathilomu abokufika kule ndawo. Banokudayisa izinto bangabi nandaba ukuthi izodwenini selihlale kangakanani kuma-shelves, so lento leyo sigcina sisilimaza kumphakathi. And also ngangathenga i-drink i-Coca-Cola, so ngayivula i-drink yathi tea kokuqala, then the second time isiflet, it's like sengiphuza ijuice manje. Nakuba uhulumeni ungakaphenduli ngokuphakanyiswa I-Actionsa, kodwa leli qembu lithi liyakholwa ukuthi lenselele inganqandeka. Siyafisa ukuthi kusetshenziswane no-Home Affairs awenze umsebenzi wawo, amaphoyisa enze umsebenzi wawo, i-border management enze umsebenzi wawo, khona sizokwazi ukuqinisekisa ukuthi amalokishi ethu umnotho uyazinza kubantu bakithi. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163, nginguSlethiwe Ndlovu, ngibika ngiseThekwini.